Niyaphila uDapoti? Hayi siyaphila mfowethu kungathini. Mfowethu siyathola indaba la zokuthi isimo sempilo yakho isengozini angathi abomthetho bakufuna uphansi. Kwenzakalani? Mhlambe ungasindlalela, ungasibekela. Nginenkinga nje mfowethu General Mkhwanazi angazi mhlambe khona into engayenza kuyena kodwa ke angiyazi. Uma nje ngingakuqalela udaba ngolwesibili ngifolelwe ushemen weprovince KZN kaSantako uBoy bekobo 10:15 athi uGeneral uyangicela lapha Sevamas building ekomkhulu lamaphoyisa eKZN. Kusho ukuthi bengiqeda ukugeza nje bese ngivele ngigqoka bese ethi unkosikazi hayi ungayi noma ngikuphelezele ngithi mina hayi ngifuna ukoza ufunani. Hayi ngigqoke phume ngihambe ngiye khona. Uma ngingena nje izansi kwi-security ngifike ngo-11:45 ngoba ubethe ngo-12 ebusuku 11:45 bese ngimini ekseni emini. Okay. Yeah. Uma ngingena khona ngithe nje ngingena eminyango ukufone unkosikazi athi nawo amaphoyisa agcwele la ekhaya. Ay kusho ukuthi limhlwithe lelinye iphoyisa lithi ukuphi wena ngithi hayi ukhuluma nobani kanjalo. Lithi ngibuza ukuthi ukuphi ngithi hayi ngila emaphoyiseni Sevamas. Bese ethi emaphoyiseni wenzani ngithi hayi ngibiza uGeneral Mkhwanazi. Athi ukuphi ifloor ngithi angakafiki kwifloor. Ngimile la ngilindele umuntu ozongilanda angisekuyena uGeneral Mkhwanazi. Athi siyaza lapho uhamba nawo lama security akho. Ngithi yebo ngihamba nawo ama security akho. Athi okay siyeza manje kuwena angazi konakeliphi. Ngithi ngingena ngaphakathi bese ngibona uBoy isihlalo wethu weprovince kaSantako. Bese siyama bese kufika uBrigadier Mhlongo wesifazane. Athi hawu ngikufunile izolo. Bese ngithi hayi izolo bengise meetingini ngiyibonile ifoni ebino 325. Ngathi ngibuyela kuyona kwakuthi akwazi ukuthi ubani bengifonelile. Hayi bese nginyuka siseke kuGeneral Mkhwanazi kuqhamuke usihlalo waseDelphine Coast ehamba nabanye ababili abakwi-executive yakhe. Bese ngimbuza usihlalo ngikwenze njani athi akazi naye. Hayi uma ngabe sikhuphuka sifike singene eoffice sihlale phansi kukhona amaphoyisa aseDelphine Coast angisakhumbuli kodwa uthe uma ngabe sefika yena uGeneral bese wachaza ukuthi awubani. Njoba ngikhuphuka nje sengiworried ngoba ngiloko ngifonela bese ngabe ngisayibamba ifoni ekhaya ngithi mina uma ngabe phela kwamaphoyisa busy security le response ufonele naseDurban North police station ngoba lamaphoyisa agqoke uniform kodwa awanawo amagama la ukuthi lubani. Nami futhi uma ngikhuluma nawe afuna ukuyibiza ngayibonga ayibiza ngo-warrant. Hayi uma ngingena nje uGeneral Mkhwanazi angena sibingelele kahle bese ebuza ukuthi interview angayikhuluma ngesilungu noma ngesizulu. Bese ngibuka ukuthi khona olunye uhlobo bese ngithi hayi ayikho inkinga ngakhuluma ngesingisi. Bese alidlala udaba ukuthi hayi unenkinga kune construction lapha eDelphine Coast. Abantu abenza izinto ezirongi uNkululeko Mkhize akekho ayiqale ngixwaye lapho uthi awu le ndoda esikhuluma ngomuntu wabantu owashona sekwenze njani. Athi uNkululeko Mkhize sikhuluma ngaye owashonela eBhalito ngo-2023 September. Dutshelwa amaphoyisa. Okay, yeah. So uma ngabe ngihleli la akhuluma athi mina angaqondisa asho istory ukuthi kunemavena vinjwayo laphana ungibizile mina nami ukuthi ngizochaza ukuthi kwenzakalani. Uma ngabe seqedile ukulanda le story sakhe bese ngithi I'm confused mina ukuthi kwenzakalani la ngoba ngiconfused. Bese ethi wena nje uthi angikhulume ngesingisi ngithi cha ngididwa isingisi. Ngididwa ile nto oyikhuluma ukuthi ngihlanganaphi mina. Hayi kusho bese ethi hayi awukhulume uLephalo azisho naye ukuthi uLephalo because uqala wathi asi-introduce. Uma eseqeda noLephalo bese ethi okay inkampani noGetsemane abangeni
kodwa umuntu ofaka uGetsemane client yakhe Wathi ufake obani? i-executive yase-Dolphin Coast ngoba i-security company yami ngalesikhathi bevimba iy'moto isuke imile la iceleni ibhaliwe ama-security company. Iy'moto ey'njani ey'vinjelwayo? Amaveni alayisha abantu kusho ukuthi bayowaxosha bathi amaveni awavumelekile ukulayisha abantu noma ngakuthiwa we-construction uma engenalo imark ukuthi is a construction vehicle abawafuna layisha abantu ngoba ayaparate kusho ukuthi bathi is a illegal operate. Okay, right. So Right. ushaman executive bathi hayi thina esivimbayo imoto. Hayi ngiphinde futhi ngixake ukuthi yini uma ngibuka ke strategy siyasetshenziswa amaphoyisa. uGeneral Mkhwanazi vele ufika kubiza ukuze ezothi ukubizile awangeza. Ngala amaphoyisa afika kushaya. So bengiyoshawa nje mina straight on Tuesday. Engaqali futhi ukwenza. Ungithumelele i-task force uma ngibuza uthi hayi ubetha izongibiza. Ngithi ngibiza kanjani abantu abeza ngezimoto ezu8 engamakiwe. Balwa nengane yami balwa nonkosikazi ekhaya befuna ukukhipha ama-safe angazi uyasho ukuthi hayi sine drop safe la ekhaya kuhlala ama-cash bay imoto kodwa ukhiye la kuhlala khona imali asikwazi ukuvuka. Bayangifonela bathi angilethe ukhiye ngithi ukhiye wani ufuna ukhiye awuhlali lapho uhlala kwi-security okuyiyona mhla imali ikhishwa eyithathayo ihambise ebhenki. Uthi yatshiswa ngani leyo ngithi yatshiswa ngemoto yemali phela. Imali yatshiswa ngemoto yemali mina authorized company ukuhambisa imali ebhenki. So nje angazi ukuthi uMkhwanazi yini ngiyonile kuyena uma kukhona engibonile ngothokoza nami ukuthi angazise sengikhathele manje uJen inkinga ke ilo 100 million wami lo ngoba sesisebe emafinalini ukuthi bawukhokhe 100 million bangibiza ngeconstruction mafia kusho ukuthi uGeneral Mkhwanazi unento ayitshelwa abantu engingayazi wathatha lokho futhi angingadlali naye yena utshela ubheka icele emfeed information wrong ucommissioner ubheka icele lo kade uminister wamaphoyisa kudala akaze kubheka icele azangithanda yini nibangani naye sibanga ukuthi mhlambe successful businessman uma ngicabanga akababa umfundi phela umuntu ophumelelayo mina mbomvu ngiyaphumelela futhi ngiphumelela uyabona namanje ungabona ukuthi ngiyihlalele kuphi ngihlale bangivele ngasuka eThekwini ngayihambela ngihleli nje ngikhululekile so angihambi ngemali yontshontshwa ngihamba ngemali yami angazi ngihlanganiswa namasela njengoba ngila amabhizinisi amayasebenza angazi ukuthi ngoneni kulowo muntu uma ngase nje noma ubani angamtshela ukuthi nansi into lo muntu ngihambe ngoyixolisa futhi ukuxolisa ke mina hayi angikusabi uma ngabe ngonile nje kuwena uyabona ngiyanqonqoza ngixolise ngithi ngiyaxolisa manje impilo yakho ayisekhe ukwazi ukuba sendaweni ephephile ngiphephile manje kodwa ekhaya uma ngabe ngibuya uphethe phela uMkhwanazi uyabona ususa i-task force same time ethi ayize kumina kodwa usethumelile umuntu ongibizile ungithumelele uZondi ukuthi akangibizi ungibizile uZondi uye nami uZondi khona ngala uthumelela abanye ukuze kuthiwe bengibaleka angangeza ngadubula system nje lekufa ngayo abantu eKZN njalo nje abantu laphana ababanjwe balethwe emthetheni bazochaza information iyaqedwa nje uyabulawa so angisazi mina manje abantu babuGetsemane bathi ikuphi okuyiqiniso ukuthi ubaba uGetsemane esikhuluma naye la noma nami ngivusele insizwa nje sishaya ivalo la sikhanda istory esikhona uGetsemane lo wamatekisi osihlalo eNanda uyena uButhoma ngosihlalo eNanda okade ehlanganisa ama association awu 3 ewameja 3 nako lokho ngisugeneral esengibuza ethe eNanda ngiyahlupha nasemawodi ngadideka ngathi kanti unamatekisi uGeneral angisazi manje mina uthi mina ngiyahlupha eNanda
mina nandi uma ungacinga noma ubani uthi akangene la uthi ngiyahlupha ngimhlupha ngani ngoba mina imina olethu ukuthule nanda 10 years ngiphethe nanda ngifike ku2 years wokuqala sengiphatha amathema amabili ngokomthetho bekufanele ngiphume kule ngokwami voluntary awukwazi uma ngabe kade umatch ama association amaningi bese uvela uyaphuma ushiya abantu abangazani bangincenga bathi bayacela ngibakhulise kulokhu ngoba ngisho ikomiti lethu kulokhu mangase ulibukele nezingane ezincane sesiyafundisela ukuthi siyadlula Mfowethu angathi ungaphepha sizozama ukuthi silandele sizwe ukuthi kwenzakalani ngoba sithi cha akupheze ukuchitheka kwegazi singazi ukuthi kubangwani kahle kubantu bakithi siyathemba ukuthi naye masisuka la uGeneral uNhlanhla Mkhwanazi sizomxhuma sizwe iside lakhe le story siphinde futhi sixhume nobaba uBoy Zondi sizwe iside lakhe njengosihlalo kaSantaco kwiprovince yaKwaZulu-Natal and uthi ubaba uBoy Zondi ufakazi wakho konke okwenzekile nobe kade kwenzeka uqaleni ufika kwaze kwaya ekugcineni ekhona yebo necala futhi sengilivulile emaphoyiseni lokuhlukunyezwa kweingane zami ungena emzini wami bajombe baxebula igate bajombe ayikho into engenzekanga kwami xetshulwa amagate bajomba ngathi ngiyakhuluma naye uGeneral wangifonela ngoba ngicela uBoy ukuthi ngicela uGeneral angifonele ubese ngifonela naye futhi akambizi ngesibongo lomuntu uthi warrant imaka ukufonela kanjani ninaye uGeneral ubese hamba ngoba bephuthuma e-airport ngo 2:30 iflight yakhe bekufanele abhode ngo2 isuka ngo 2:30 ngakushilo angikwazi lokho akusho kumina kuthina sisendlini angihlangananga wena naye uGeneral lapha sihlanganile sahlala eboardroom uthe usifike lapha ngo12 yena ngicabanga ukuthi ufike ngo 12:10 kodwa ngo1 or 1 ubese hamba okay sengimchazelile futhi ukuthi sengihlaselwe abantu wathi cha uyena othuma amaphoyisa wathi ayathunywe yimini mangithi khona amaphoyisa okuthiwa sekhaya wathi cha athunywe yimini cha thina siyi-clean governance baba uGetsemane sizothi akube nokuthula especially umuntu omnyama ubaba uMkhwanazi umuntu omnyama siyakholelwa ngazo zonke izikhathi ukuthi kufanele kube khona ukubambisana kube khona ukuthula ngizwile igama lika Mhlonishwa the former Minister of Police ubaba uBhekicele lithintekile kwayigama lika General uNhlanhla Mkhwanazi lathinteka nabo sizophinda futhi silandelele nakubona and angithi bajabule bonke abantu ukuhlangana ko association abekho abathi cha ubaba mbe ngejoka ngingakuthumelela yonke into agreement wonke ama association abemele ummeli ekukhona abameli kukhona yonke into futhi nawe Mbumva ngithi uyakwazi ukwenza lezi zinto ungabafonela one by one enanda uzibuzele ngokwakhe eceleni ukuthi into eyenzekile into efunwa abantu kuleminyaka mina ngiphetha kaze kufe ngisho umuntu oyedwa akekho akwaDutshulu akekho sibonge ukuthi kuyinto imvela kancane ukuthi embonini ebonakala ukuchitheka kwegazi kuyinto elula uphathe isikhathi eside kangaka kungabi khona ukuchitheka kwegazi siyabonga kakhulu mfowethu Getsemane la ukhona njengamanje asizokubuza ukuthi ukuphi uphephile kodwa hayi ngiphephe kakhulu ngiphephile
Sizokhumbula ngonyaka ka2023 ubaba uBhekicele esasewuminister wamaphoyisa kazwelonke esho ukuthi bakubophile ngoba ubuhambile uyodla imayini inkwali la wafike kwathiwa waxosha khona abantu besemsebenzini wathi abahambe mhlambe ungasinika ibackground yalokho ukuthi wakwenza mawaqosha abantu wawulithatha phi ilungelo ukuxosha abantu kuyiqiniso kangakanani lokho wamela iqiniso noma wasebenzisa amandla akho ukuthi phela mangabe obhuti noma kukhulunywa akulula ukuthi umuntu avela kuqonde nje akungene ngenhla kufanele azame ukuba nendledlanyana kwenzekani uma ungasilandisa kuleya ndaba eyayithinta ubaba uBhekicele la khuluma khona kukhona intatheli yaka e.tv ubaba ngilibele nje igama lakhe owayehoste ishow ehostel eBalito lathi khona bakubophile kade uyodla imayini ila qhamuka khona lo 100 million ke lo ongicabanga ukuthi uyawahlangisa amaphoyisa ngoba sesisemaphethelweni okugcina manje njengamanje ila qhamuka khona lo 100 million lo suit yami esengiphindile futhi manje njode bengenile ekhaya sengenza omunye u30 million njengamanje futhi nama case number yonke into sengiphethe njengamanje sengiphindile futhi right ama lawsuit la uGeneral Mkhwanazi liability ku state uzosishaya siqumbe phansi ngoba uGetsemane uzoloku efuna imali ngifuna u30 kuloko sengifakile izinto namhlanje enkantolo zifayiliwe namhlanje so le akhuluma ngayo icala babelakha nakhona ngangithunyelelwe iTRT yese province angangehle emotweni yami ngoba iamadi ngalinda kwaze kwafika amaphoyisa asemtshebheni athe mangabe sekufika amaphoyisa asemtshebheni kwayimangehla emotweni uthe uma ngabe kufika kwafika uGeneral Mgobhozi ehamba nephoyisa uCaptain Thomas Digby bangibopha ngomsombuluko enkantolo engaya ngawo inkantolo ya striker of rule kusho ukuthi angenanga ngisho enkantolo mina yathi ayikho lento kudlalwa ngani baya emayini la bathi khona ngifike ngaxosha abantu bathi abantu asiyazi lento enishoyo nansi itafike wasixoxelana ukuthi uthunywe inkosi yesizwe samaqadi umnikazi wale yamayini kuyimanje imayini ranwa iconstruction mafia egunyazwe uGeneral Mkhwanazi ngoba uyigadile ranwa njengamanje imayini ranwa iconstruction mafia uma ngasuke nje iqala khwari ufonela inkosi yamaqadi izokutshela uyagula lo baba uthi uphucwa uMkhwanazi mine yakhe iranwa iconstruction mafia begada amaphoyisa lapha iTRT imayini le yakuyimanje igadwa idliwe iconstruction mafia okay leli cala elalikhulunywa lapha ya kwakade kuyinto engekho wena wawuthunywe inkosi yamaqadi emayini yebo ngangithunywe inkosi yamaqadi ngamnikeza incwadi bathi ifraud ngamnikeza yonke into yeza inkosi yazobatshela ukuthi cha ubethunywe yimina bathi lento ifraud yathi inkosi cha ngalanda nestembu yayovula ioffice ngo1 ebusuku yabuya nestembu yathi nasi istembu engistempe ngawo lencwadi enibonayo bathi cha lencwadi ifraud so it's a long story engazi ukuthi ngoba Mbomvu niyakhuluma naye uGeneral Mkhwanazi futhi wangakini ngiyocela ukwazi uma kukhona okurong engakwenza ngixolise phela yeah uma kuyicala ngiboshwe Hosuthi wangakithi wase South Africa ubaba uGeneral wako Maritzburg wangala ko Maritzburg ngakini kodwa is a South African yebo sengiyasha ngithi nami eNanda umkhaya bami
Okay, hayi ngizwa kahle. Sengisho ukuthi ni uline owodwa nami mangabe ubamba ngala ngo-North Coast ezangakithi. Hayi salute. Yeah, inkosi yamaqadi nje yikho ngithi inkosi yami ngoba ngiyakhothama lapha. Ngizwa kahle. So indaba yenkosi igcine ingalunganga leyo nto imayini nje ubuthi ranwa i-construction mafia njengoba sikhulume yagcina ingalungisekanga. Inkantolo inkosi namanje idaba lwayo salifaya enkantolo inkantolo kuyithatha isikhathi. Ikhala zonke izinsuku bokuyifonela iyokutshela ithi ngiyakhala ngaroja imayini yami. Ngaphucwa. Hayi ngizwa kahle mfoka Getsemane sifisa wena nomndeni niphephe siyathemba ukuthi amaphoyisa ase South Africa ayosebenza ngokukhandleka ukuthi aqinisekise ukuphepha ngoba umsebenzi wawo is to serve and protect all citizens hayi abathize including nawe nomndeni wakho sibonga ukuthi uqinisekise ukuthi eminyakeni eyishumi uphethe akukaze kuchitheke igazi ngoba okubalekile ukuthi kungachitheki igazi kubalekile ukuthi ngoba igama lomkhuzo wamaphoyisa kwaZulu-Natal liyela lasebenziseka enkulumweni yethu naye sithole isayidi lakhe le story ukuthi yini ngempela eyenzakalayo kwenzakalani sikwazi ukuthi ke indaba siyisonge kanjalo sicela la ukhona uphephe kepha siyakholwa ukuthi uphephile sicabanga ukuthi amaphoyisa khona angakwenza ukuthi akwazi ngoba umsebenzi wawo ukuvikela siyabonga kakhulu mfoka Getsemane ngethuba osiphe lona lokuthi ukwazi ukuthi uchaze isitori sakho siyathemba futhi uzophepha ubuye ukwazi ukuba ubaba emndenini ube usihlalo ku-association ucontribute positively kwi-growth yomuntu omnyama ebhizinisini lomuntu omnyama siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho baba uThomas Getsemane usihlalo kuthiwa yini association omusha Inanda Taxi Owners Association sihlalo we Nanda Taxi Owners Association siyabonga kakhulu bhuti sicela uphephe la ukhona kanye nomndeni siyabonga